Chomi, yazi sekuyachisa manje, semanje eish, semasangweni nawe uyazi manje, Yo, sekuyisama. ma-swimming pool. Yo, hayi sekuyisama manje. Sema emadibeni kanje. Yazi ngine-flavors. Ngifuna umuntu yazi sengisingile manje Chomi. Singile chomi. Eh. Hayi emhlabeni ongaka pho. Hayi khululeka nabantu baningi la uzomthola ungawari. Usho nje? Kahle nje. Ah, wachomi, yazi wena wena mara. Wonder if God got a plan for everyone. Thola umuntu wakho nje right. Wonder if I could take a second run. Ne? As I carry on getting sad. Kunomnyaka nto ngikhuluma naye la ku-WhatsApp. Uthi akuthunyana sona. Eh. Yeah, ma right kwe chomi. Uma umbona nje ukuthi uzoba right. And and Ngiyakusupport. sex. Ya. Khululeka mina ngizokusupporta nje yonke into izoba. Ncane. Mhm. Ninjani? Hayi mina ngiyaphila bakithi. Hayi ngiziphilele kakhulu kodwa manje nginenkinga. U right now? Wow. Yazi ngithanda indlela agqoka ngakhona isigqoko. Mina ngwakomrikiti yabo ngithi asithandi mabhulugwe nawe u right kodwa manje angeke ngikhulumele naye ngoba eish. Chomi, Eh. ugayi lo ukhuluma ngayo ngo-Facebook nguye lo? Wow, ungazela ku Facebook. Bengicela usinikeze i-chance phela sisizama ukukhuluma. Hayi ngiyacela. Chomi. Hayi ngiyacela, hayi ngiyacela Jomi Jomi Okay, kuthini nawe Jomi. wena? Hawu. Okay, nibe right. Yeah. Ngizakufonela mos Chomi yazi. Alright, Chomi. So manje uthini because mina vele ngisingile ngifuna umuntu. Omalume bami bayahlupha. Bayahlupha vele bafuna umakoti. Malume. Eh. Eh manje ngizolumela nini phela eshe seyisikhathi Yeah, yazi. no awuthi nje mana ngifonela umalume bami sihle sikhambe. Sihle siye khona manje. Eyi nakhona futhi ayifuni ukungena. Abakwazi ukuthi mina sengijwayele slender slender. Man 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 nangu malume. Eh malume. Ya angithi lihlala lisithi mina nginamakoma ngikwazi ukukhombisa. Ngibuya nayo umakoti manje bengicela umalume umeli ukhona. Bengicela ubize umalume umeli sihlanganeni khona kwakho khona ngibuya naye manje ukuthi sizokhuluma konke phela. Ungibizeleni la? Azi ilanga liyashisa mfowethu, yazi manje sokuyisa ilanga liyashisa bengihleli nabo nabo skk ngale uyangibiza manje. Eh, awazi wena awuthule wena. Awuthule majazana. Hayi inkinga ukuthi bangengane. Hayi, mina Mshana wakho ungifonele manje. Uthi phela uza nentombi uzosibonisa yona ngoba izolo athi besimfakele ipressure sithini thina kunini sisizile tshele. Hayi, azi. Hayi, sikaze sibone bambili. Kaze sibone ngenisa intombi exhibeni. Yabona lo yama engabuya nentombi la. Ilanga lingathi ngaphuma entshonalanga. Wena. Singafaka imali phansi. Nominye yokutshela ngeke abuye nentombi lo. Ngeke uthule. Faka manje imali la. Ungazigothi uyabuya nayo. Awu, nayi yami ngiyayifaka la. Faka imali phansi la. Ngeke ngeke abuye nayo Sudliwe lentombi. wena ithi ngivele ngibambe sudliwe. Umshana ungifonele manje. Ngiyakutshela lo mfana ngeke amthole umfazi, ngeke abe nomfazi lo mfana. Loya Kanti ukhuluma iqiniso mina ngiyitshela ukuthi hawu mshana wami. malume, Dlala la mshana wami. Ngitshelile ngathi umshana uza namakoti nawe. Ngiyikho phela phela ngithi indoda elingifaka ipressure sengibuye naye nawo Umalume umakoti. wakho inkani umajazana. Awenze kahle. Sengimdlile imali yakhe 400. Yeah, now. Awenze kahle, Alright baby. Eh lo ngabe umalume bami laba lo ngumalume Majazana lo ngumalume umeli. Umalume nguye umakoti wakhona. Hayi kuhle mtshana wami, hayi siyabonga, hayi into enhle. Shuthi Yabo ngithanda yena lo akagqoki ma-trousers. Yabo. Awusebenzile mntaka. Eh. Khona udadewethu Ngale aneminyaka komrikiti phela vele ewu-60. abafuna abantu abagqoka Eh, ama-trousers. liqiniso. Ya awenze kahle, awenze kahle mtshana. Ya yena nguye bakithi njengoba Makoti. nimbona. Sabona makoti. Don't wanna face my Seseyitshitshi makoti. Eh uyazi sithi. Uyangena Ya, esikhathini le- makoti. Eh? Eh. Oh. Awu awu awu, awusibheke emehlweni, awusibheke emehlweni. Unamahloni. Ah, unamahloni kuphi? Awusibheke emehlweni makoti. Awususe. Awusiphathele esikhotheni. Ngathi ufana nobaba wakhe angithi. Ufana nobaba wakhe kanjani usiphathele esikhotheni? Ngihlangane naye nami. Uhamba udosana ne-dustbin la emakhoneni. Hayi mshana wami, yini lo oyiletha la ekhaya? Yini oyiletha la Yini ngempela ngempela oyiletha la Uyazala ekhaya? lo muntu. Ah, ngathi ufana nobaba wakhe. Hey wena, hey wena. Udadewethu ufuna Uyindoda noma umfazi? Uzomzalela lo muntu. Ngiyabuza indoda noma umfazi? Umfazi. Umhlolo bani leyo? Khumula ibhulukwe. Khumula. Ah, Hayi, ayindoda phela le. Hayi, Indoda le. indoda enjani enentshebe? Indoda noma ngibonisanga kahle ngihlangane naye egqoke Akhuluma isigqoko. makhumula ibhulukwe zimbheke. Ngeke phela sidlalo la. Sisi uphathela amasela manje la ekhaya. Hayi, hey, hey. Oh wena uhlukane nami, wena hlukane nami. Uphathela amasela manje la ekhaya. Lungisa indaba zakho. Indoda le. Uyaphi? Uyaphi? Yini? Ye? Yini? Uyamazi umajazana wena? Yazi ngizokubulala wena. Mtshaye malume tshaya indoda. Yazi ngizokubulala. Tshaya into. Ah wena wena. Letha letha leso phila leso. Yazi Tshaya ngizokubulala. indoda le. Uyazi ngizokubulala. Imhlolo nje esiyibona la ekhaya. I don't wanna face myself.